sifake social media siyikhansela. So ke asifuni ukwenza njalo ngoba siyafuna ukusupporta wonke umuntu kodwa ngicela ningalandeli laba bantu abafuna ukuba ngamakhansela. Kunabantu abafuna ukuba ngamakhansela la. Asebezoqamba manga ke manje umuntu ade siphila naye. Ade siphila naye simazi nje ukuthi uyidlela inkobe njengathi. Uyabo? Usazoqamba manga ngathi uzokwenza imlingo manje asambe siyotapa nasi la amakutshukutshu lapha ya anesitolo adayisa ama chips ano poison. Kodwa ngoba ufuna uba ikhansela aphinda athi nina hambani niyotapa ama chips ano poison. Utapa kanjani esitolo othe ama chips kuno poison kuwona? Uphinde uniyotapa lawo ama chips akwenza umqondo lokho bafowethu. iBay sizoyigcina inhle kanje. Lo msebenzi esusebenzayo esizama ukulekelela ngawo uhulumeni. Uhulumeni uneminyaka u32. Ngeke ke bafowethu ngonyanga nohafu bese silungisa yonke into. Ngomhla ka30 ngicela umuntu angithumelele ivideo yakhe ebambe iflag lakhe kanje. Ibe u30 seconds. Athi igama lami nguNkosikhona ngokwandabandaba kwaMandlakazi entabeni yeZulu ngithizwe letha libuye ngifuna leyo video kuphela ngomhla ka30 ekseni ngisho ungayenza uhlele endlini ngisho ungayenza lapha edolobheni noma ungayenza ukuphi ngicela lawo ma video ngomhla ka30 ngizonipostela wona wonke akekho umuntu ozomasha la iBay abulala itolo ngomhla ka30 laba bese behlela ukuthi bazothatha ama fridge abantu ninamanga akho umuntu ozomasha la ngomhla ka30 ayikho maphoyisa ayikho imashi ngomhla ka30 umnqamla juqo ukuthi kufanele uhulumeni kube kukhona sekwenzile uma engakaqedi ngowethu uhulumeni sizomlinda lapha eBay yime nganquma umhla ka30 lapha eBay ayikho imashi ngomhla ka30 abantu mabefuna ukuphuma bephatha ama flag abo bekhombisa isupport bethandaza befitshela uNkulunkulu ukuthi izwe kalilunge ngingajabula ke nihambele nje umuntu ayishuthela ivideo yakhe noma nayishuthela ivideo yakhe noma nayishuthela ivideo yakhe ngisho ungalibona ikwele lambe anasa la uliyeke utshelwa yimina lizohamba ngisho elingakholwa uyabona ama Nigeria lawa azona namaphoyisa azohamba ngifuna uthembana azohamba nizobona phela bathi bayitshela ukuthi abezokuhamba bazohamba uma engahambanga uzohamba sekubosha iphoyisa elimvikelayo lizoboshwa phela iphoyisa elimvikelayo bese yahamba manje yikho mina nginganakile konke le process ezokwenzeka nginaka into eyodwa nje. Anyway, guys, Uphekela Mthakathi, he's currently trending and people are asking themselves how much did they pay him, because it seems like right now he doesn't want to do the march and march. Some were saying that on the 3rd of June 2026 we're going to have a peaceful march, but according to Uphekela Mthakathi, all you need to do on the 30th June 2026 is just post a 30-second video and then or do a 30-second video and send it to him. And now people are asking themselves, did you receive a brown envelope? How much did you get paid? Did the government say they're gonna give you money, you must stop this thing, you march and march? You know, they are now so confused, guys, because this guy from day one he was fighting to say foreigners they need to leave the country. Right now he's telling us that if you see a foreigner on the 3rd of June 2026 you must not do anything, you must just leave that person. You know, I don't understand, because other provinces have now joined. I've seen in Mpumalanga they are busy doing their march and march. Northwest, in Limpopo, they've also joined the march and march, and some of them they are fighting in that province. They are trying to get rid of those foreigners. I've seen few videos. Some are saying these people are taking our jobs, these people are taking our business. But right now Uphekela Mthakathi, guys, say we must not destroy any property, we must not do anything. And the police, seems like the government are now preparing for the 3rd of June 2026. You can see there's a lot of things that are going on. So now people are so confused. What is going on? Because the Uphekela Mthakathi, can you be honest with us? People are not happy. Some are saying, we told you, you should never trust this guy. Everyone is here for power, guys. People want money. People will do anything. We know that right now we are pushing for the local government election. So people will do anything to be seen like they are the perfect political party so that you guys can vote. After you have done voting, there's nothing they're going to do for you guys. You're going to remain in the same situation for so many years. We have seen that, guys. It's happening. So anyway, guys, tell me in the comment section, what do you think about this? Do not forget to subscribe, to like, comment. Happy Sunday. Please take care of yourself. I love you. Bye.